Njengoba ogogo onomedlula babesiyala, ngicela ukubuza ukuthi kuleli insizwa khona niyabayala mayelana nokuphatha intombi noma ukuyiphatha. Lolo hlelo siphezu kwalo njengamanje ngoba siyafisa ukuthi bonke abantu bazi ngemvelaphi yabo, abafana bazi ukuthi intombi iphathwa kanjani kuze isizwe sakaMakhanya siye phambili. Nabo baba futhi sizohlala phansi nabo sibafundise ukuthi umuzi mawuyindoda uphathwa kanjani, umuzi unkosikazi yena uphathwa kanjani. Ngicela ukubuza ukuthi uzizwa unjani njengoba endaweni oyiphethe kusakhona intombi eziziphethe kuhlala. Mina njengenduna yensizwa ubaba uGumede ngiyithokozela kakhulu lento eyenzakalayo esigodini sakaMakhanya. Ngiyafisa engathi ingayimpumelelo, iy'ngane zethu zenze kahle, inyathele kahle, ihambe kahle. Ngizwa ngijabula. Senza lento esiyenzayo siqonde ukwakha ikusasa lethu. Nazi ngesintu ukuthi nivelaphi la nivela khona, ngoba kakhulukazi thina abantu abamnyama into sesithatha sesijahe isilungu leso singasazi thina ukuthi sasungulwa kanjani. Okumanje ohlelweni nalo sifisa uhlelo labafana esizodlala phansi nabo ngoba kunzima ukuthi siqondise mina ngala eceleni kwengaqondile.